Isahluko sesibili, Umthandazo Wezinyosi. Kwathi kusenjalo, emazolo ekhanya ezinkalweni zehlane laseMaphopheni, uSibu wavuka ngaphambi kokuba izinyoni ziqale ukudweba emoyeni amagama okuphila. Umoya wawugcwele iphunga lezitshalo ezomile, amakhambi ahlanganiswe yizandla zabaphansi, abagulayo, abaphephile, nabalindile. Isango lomndeni kaSbu laliyisango elingavulwa kalula. Lalivulwa imithandazo, izililo, nokuhamba ngezinyawo ezinzima zothando lwangempela. UMaMkhize, unina kaSbu, wayevuka aze athandaze echaza amazulu, exhawula isango ngentambo yentokozo, ebophe isifiso ngazo zonke izinhliziyo zomndeni. Nkosi yamadlozi, bana ngemvula enokuthula. Thulani izinkinga zethu, nithumele amazwi asakazayo njengobisi oluphuma ebeleni lothando. Kwathi ngemva kwalokho, kwavakala umsindo ongaziwa. Umoya wawungasazinzile. Izinyosi zashaya phansi, ziningi, ziningi kunokujwayelekile. Zazifika ngamabutho, zinomsindo ongenakuchazwa, ziheha ingqondo nomoya wabantu. USibu, nowayeneminyaka eyishumi nesithupha, wakuzwa lokho njengokubiza. Wazithatha izicathulo zakhe zokwelapha, ezazenziwe ngentambo yamaxolo, izikhumba zezinyamazane ezazibulawa ngokomthetho wakudala. Wakha isiphambano ngobuso bakhe, wafutha isilungisi sezinkanyezi, ingxube yamakha ahamba emoyeni, ahlanzayo, avusa ubukhulu bomuntu ongapheli. Wahlala ezansi phansi kwesihlahla esibizwa ngenkanyezi, okuyindawo okwakukholelwa ukuthi izikhulu zomoya zihlala khona. Wakhuluma. Ngiphuma egazini likaMvelinqangi, egazini likaMthaniya noMsholozi. Ngilapha, ngikulungele. Ngibizelwe yini? Izinyosi, esikhathini esingaphezudlwana nemizuzu engamashumi amabili, zaba wuthuli. Zathula njengokungathi ziyesaba. Kodwa phakathi nendawo, kwavela enye enkulu, inomsila okhombisa izinkanyezi ezintathu ezahlukene, inkanyezi yempilo, inkanyezi yendaba, nenkanyezi yendlela. Yema phambi kukaSbu, yamjonga namehlo angenawo ubutha, kodwa agcwele amandla, uthando, nesifiso esikhulu. Wena ozalwa ngomusa, ozalwa ngezinsizi, ozalwa nenkanyezi eshisa phakathi kobumnyama, nguwe okhethiweyo. Kuzofanele weqe imifula emithathu, umfula wamagama angashiwongo, umfula wezinyembezi zabantu, nomfula wokhozi olalayo. Uma uphumelela, uzobuyisa ulwazi olwalahleka ngesikhathi sokugcina, lapho izizwe zathuliswa, futhi ulwazi lwasongwa ngamaphimbo athulelwa ukuphila. USibu akazange athandabuze.